To whom much is given, much is required. uNkulunkulu mekuthembisa izinto ezinkulu nokukuthesta kuzona kuzobakhulu. Kuzothi kuthiwa ubaba wezizwe eziningi ungabi nayo neyodwa ingane kodwa umethembe. Ngizomethemba njalo ngoba uyazidlela uzongihola ngeso angisekeli phela uyathenjwa uNkulunkulu ngoba nguye owazidlela konke akuthembisileyo uyakufeza umafunga ngajiki akashintshi kwakhulumileyo. Ngizomemezela Rainbow Church that there is a season eningena kuyo yokufezeka kwezethembiso. It is a season of fulfillment. Everything that the Lord spoke when this church was established, I hear the Lord that I'm about to fulfill every single word. I'm not gonna leave any ingenziwanga. Mayaqhamuka yena wehlanga amandla, and he introduces himself as Jehovah El Shaddai. uNkulunkulu ongumnini mandla onke ngoba usuke ehlenga amandla akhe ezoqiniseka ukuthi konke akhulumileyo kuyenzeka, ezovimba nababemelene nawe, ezosilensa nedoubt, ezosilensa nenegativity. Okaribaso ilamanda kosha. I am Jehovah El Shaddai. I'm the Lord who makes a way where there seems to be no way. Uzokwenza indlela uNkulunkulu leya CV oyihambisile what you don't qualify, there is a way that he is making. Ungumnini mandla onke akamarapa ramandekesha ritapazete telebeshikatokosa ekamanda kazukata akasuna na umesafika njengomnini mandla onke. He breaks protocol, he breaks requirements. Lakhona bethiwa you are disqualified, I declare qualification, I declare qualified. Jehovah El Shaddai is in our midst, the one who fulfills every word he has spoken. Ulama kamasuna selphelile ithemba uthi sengiyoze ngife ngingabonanga ubuhle bukaJehova. You are about to see the goodness of the Lord in the land of the living. Awuzukuhamba ungabonanga ubuhle bukaNkulunkulu, awuzukuhamba ungabonanga impendulo zemthandazo yakho. Elabashokoto lama othe besiwakha emthandazo ayavumbuka namhlanje, ayaphakama elamasheketeya. It doesn't matter how long it took. Doesn't matter how long it took. Umesefikile yena. Akukho kumayo phambi kwakhe. Mashokoda basukata. Ilamando koshana. Umefika usathi kuAbraham ngenza isivumelwano esisha nawe, meaning I know that I had promised, I had made a covenant, I am renewing it now ngoba ngifuna ukufezekisa konke ngikukhulumileyo. Usathi awubazalwane, usathi ngizokushintsha igama, ngizokushintsha igama. Ngeke usaba uAbraham, a father. Now you are going to be Abraham, ubaba wezizwe eziningi. Kuzoshintshwa amagama namhlanje. Sizoshintshwa amagama. Identities are going to be restored. Lokho waziwa ngawe emaphakadeni ikona kuzobuyiselwa namhlanje. Uthi you are no longer Abraham, but you are Abraham. Abraham was just a father, but Abraham is the father of many nations, meaning I'm increasing. I'm increasing your scope. I'm increasing your influence. I'm increasing your reach. Kasula.
Chika. Kunamagama abantu abaqambe wona. We are deleting them today. Ngoba bekubambezela. Ngoba bevala neminyango. Kuneminyango ekufanele respond egameni elisha. We are given new identities in Christ. Umuntu ekuKristu isidalwa esisha okwaqala kuyadlula bheka sekuyavela okusha. Hila masukhatha lamashika mando khosina. Changing your name. Shintsha futhi negama lika Sarai. Bawufika ekhaya ungasambiza ngokuthi uSarai. Usezoba uSara. Umama wezizwe esiningi. Mawubuyela ekhaya ungasasibiza isimo osishiyile. Ungasasibiza. Uphuma ekhaya uAbraham oswele. Ubuyela ekhaya uAbraham onakho konke. Ngasaliphatha igama lakwaswele. Sarai umyeni wakho kushiyile ekhaya uSarai kodwa mayibuyela emuva uyokubiza ngegama elisha. We speak restoration of every broken marriages la ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We speak restoration of everything that we have lost in your life. Oke kwakulahlekela ngabe imali umsebenzi. I minister restoration, opportunities that were sent on your way but the enemy stole them. As we are changing your name, you shall overtake, you shall pursue, and you shall recover all. Everything that was in your name that was preset and predestined to be yours, it shall be yours. Abraham, I'm changing your name, I'm changing your identity. Ababekwazi njengesahluleki sebezobona ngobayo ekhabasuka shene. Ababekwazi njengeswele sebezobona umuntu onakho konke. Uthi uDavide bengimusha athi manje sengimdala athi angaze ngambona kaJehova enqothiwe nabantwana bakhe behamba becela isinkwa. Your children will not beg for bread. Bantwana bethu ngeke bacela isinkwa. Hela maya inkosi ishintsha izimo zethu namhlanje. As I speak, it is taking shape. As I speak, it is taking place. I am releasing it in the atmosphere. It shall be so, and it cannot be otherwise. Bewaziwa njengomuntu ongenamsebenzi, kodwa namhlanje uzobuyela ekhaya umsebenzi. Halamai lakoshene. Bese nayi requirement sesizothandaza. As a sign of a covenant, engiyenza kanye nani, circumcise every man in your household. Meaning, pain needs to take place before the breakthrough. Circumcision, iqiniseke ukuthi lokho that has been cut off, it doesn't grow back again. Meaning, circumcise the past. Ukuze ingaphindi ibuye empilweni yethu. Uthi you circumcise every male in your household. It's gonna be painful, but it's for the last time. Because he calls a ubuhlungwana bese ayabusisa. What is a sign of a covenant? Go and circumcise every male in your household. uNkulunkulu uyayithanda lento ukuthi masezokubusisa ibe khona into ezoba i-reminder yokuthi before the breakthrough kwangathi sengiyafa, bengingasalaleki, bengingathi nengqondo iyahamba, kanti it's cutting off so that it will never grow back again. uNkulunkulu
uzobusisa uJakobe. Izwi lenkosi, Jakobe wawelisa konke. Wabese wabambana noNkulunkulu. Lithi a man was wrestling with him for the whole night. Uthi mase kuyi daybreak, uthi lo muntu ngidedele Jakobe ngoba sekuzosa. Ubese umbuza igama lakhe. Uthi ngubani igama lakho? Uthi ngiuJakobe. Lithi wabese wamephula unyonga. Because uJakobe could not let go. Wathi, I will not let you go until you bless me. In the verge of a breakthrough. uNkulunkulu wamophula unyonga. So that it can be a reminder. Ukuthi before the breakthrough, something major happened. Lithi iBhayibheli emva kwalokho wathi, I'm changing your name. Awusezukuba uJakobe, a deceiver, ebeyazi ukuthi umkhohlisi. Kodwa manje usuzoba uIsrael. Ngoba ulwe noNkulunkulu walwa nabantu wanqoba. Can we stand on our feet so that we can pray? Oh, God is changing destinies today. Abanye baya redirectwa. Indlela ibisihambe give up pain. Ethi uNkulunkulu mawungangilamleli la, kusho ukuthi mangibuyele emuva nje ngiyoyibulala. But I hear the Lord, and I'm changing your name. You shall no longer be suicidal. Icondition yakhe iyashintsha. Izimo zakho ziyashintsha. Because you are on the verge of the breakthrough. Ooh. Lithizwe lenkosi sesithandaza. Mayeqeda uAbraham wabuyela ekhaya. Wenza njengoba uNkulunkulu besho. Was circumcised all the males in his household. Nama servants akhe kanye noIshmael. Lithi iBhayibheli ku chapter nezansi. Then waba ne visitation yamadoda amathathu asezulwini. Wawalungisela ukudla. Athi mayiqeda ukudla before bahambe bathi uphi uSarai umkakho. Athi yena ukhona usendlini. Babe sebathi ngalesikhathi ngonyaka ozayo uSarai uzobe nomntwana. uNkulunkulu eshilo kuyo ukuthi you shall have a son. Uzomqamba igama ukuthi uIsaac. Oh bazalwane, God is giving us things that we have been waiting and trusting him for years. And we shall name them after what the Lord has done. But you need to master the art of waiting upon the Lord. Abraham waited 25 years. At 100 years, Isaka wazalwa. And Sarah was 90 years. A sign that there is nothing that is impossible with God. Akukho kungenzeki kuNkulunkulu. Esiphi isimo obuyitshelile ukuthi lesi kusho ukuthi ngeke sashintsha. Sitshelile ukuthi kusho ukuthi sekuyofa kunje. Kusho ukuthi sekufanele ngamukele ukuthi ngizophila naso. Jehovah El Shaddai is here. God Almighty is here to deal with that situation right now. Ngegama likaJesu. Can you come in front so that we can pray? Breakthroughs are what God is going to give us. Oh, fezeka kwezethembiso, ukuvulwa kwamawindi ekade evaliwe iminyaka. uNkulunkulu ovula iminyango engevalwe umuntu. If you know that you've been waiting and trusting God and you feel that it is taking forever, oh, please come to the front. We need to pray and release the season of breakthrough. Phezu kwakho. Ingakho uNkulunkulu wayithi kuAbrahama, hamba phambi kwami ungasoleki, ngoba wayazi ukuthi usekwisizini yokufezekiswa kwesethembiso. And njalo mase kuyisizini yokuthembiswa yokufezeka kwesethembiso,
usathane ufuna ukukulinga ngama-alternatives. Ufuna wena uqala ukhulume negative words upon your life. Uthi vele mina ngeke ngibe lutho kwakushiwo vele ukuthi angizukuba nalutho, angizukuba yilutho. The devil is a liar. You are what God said you are. You cannot give up when you are on the verge of a breakthrough. Sinawo umkhuba wokusabotage our breakthroughs. Ithi izwi lenkosi sesithandaza kuLuke chapter 1 uZakhariya wafikelwa ingelosi. Thoba sebebadala noElizabeth umkakhe bengamtholi umntwana. Ingelosi yathi umkakho Elizabeth uzokhulelwa azale indodana anoyiqamba igama lokuthi uJohane. uZakhariya wathi kuyokwenzeka kanjani lokho ngoba sengimdala. uGabriel mayiphendula uthi I'm the angel who stands before the Lord. Because you did not believe my word, I will shut your mouth. Uncamela ukuthi ingelosi ayivala umlomo kaZakhariya ukuze angaphazamisi lento uNkulunkulu ayenzayo. Can we lift up our hands thina siphambili? Ungasawakhuluma amazwi negative phezu kwempilo yakho. Ungasasikhuluma isimo osibonile noshile ekhaya. Uzobuyela ekhaya ukhuluma lokhu uNkulunkulu akukhulumile la. Ukuthi uJehova El Shaddai uNkulunkulu ongumnini mandla wonke, okungenzeki kubantu kuye yedwa kuyenzeka. uJehova uphendula imithandazo yakho yeminyaka. Uma kade uthemba uJehova ngomsebenzi, ungabuyela ekhaya uthi angisebenzi, kodwa uthi sengilindile usuku lokuyoqala emsebenzini wami. Uma kade uthemba uJehova ngomntwana, uzobuyela emuva uthi sengilindile usuku lokuyobeletha ngoba uJehova uzongipha umntwana. We shall no longer pronounce anything that is negative, but we shall speak as the word says. Sizokhuluma lokhu uNkulunkulu asithembise kona nasasiyikho. Asikhulume sikubonayo ngoba sihambi ngokubona kodwa sihamba ngokukholwa ukuthi othembisileyo uyagcina. uNkulunkulu wethu is a covenant keeping God. He doesn't break the promises that he has made. Baba siyathandaza kwelihle igama likaJesu. Lift up your hands as we are praying. Oh Manda suna kasana. Uphakamisa kwakhe izandla, it is a sign yokuvumelana namazulu. Ukuthi lesi sikhathi sokufezekiswa kwezethembiso, lesi sikhathi seyibusiso zakho, siqosha isiqalekiso singenisa isibusiso ekhaya. Strongholds are broken, bars of iron are broken, generational curses are uprooted. Ngegama kaJesu Kristu waseNazaretha uzabusiswa ngenene, ubusiswe ekuphumeni konke isandla sakhe sikuthintayo kuyabusiswa. You are no longer a deceiver, but you are Israel. Oh, you have fought with God and fought with men, and you have overcome. You are an overcomer. Nothing shall defeat you, nothing shall stand on your way. Akukho kuyomelana nawe kukunqobe. Siyakwembathisa amandla manje. Gideon qawe elinamandla, hamba ngalamandla onawo. Nkosi yethu siyabonga that you are attending unto their needs. You are giving them the breakthroughs they've been waiting for. Siyabonga that their prayers are being answered. You are a timely God. Ngalesikhathi ngonyaka ozayo bayobe sebefakaza. Abanye next month they will be testifying. Abanye next week they will be testifying. Because you are breaking through for them. You are being El Shaddai. You are being El Shaddai. You are being El Shaddai. And nothing can stand before you. You are God of all flesh. There is nothing that is impossible with you. Oh, Kariba Soto. You are God who's able to do exceedingly
abundantly far above what you can imagine, no think of. Abantwana bebedliwe wonke emakhaya siyaqalekisa i-addiction right now. Ngegama likaJesu we speak deliverance. We speak deliverance. We speak deliverance. Ekariba sukataya. In Jesus' mighty name. Father, we thank you. Bazoshintsha ngisho ukuhamba kwabo. Bazoshintsha ngisho ukukhuluma kwabo. Bazoshintsha ngisho ukwenza kwabo. Ngoba wena Nkosi usukhulumile. Ngoba wena Nkosi uzokwenza. Thank you, Father. And we give you praise. In Jesus' mighty name. Amen. Ngiyacela shalo babunqumana seza ngaphambili izandla egameni likaJesu. Ningahambazani basenibeka izandla egameni likaJesu. Thank you Jesus. Shalo job izandla ngegama likaJesu. Haleluya. Ngiyacela pastor ngegama likaJesu sondela pastor ubhasi ngicela sondela ngaphambili sabeka izandla nje siza umamkwasi beka izandla abazalwane ngegama likaJesu sithi sekwenzekile ngidele uzonje emthethelo Ngikazi yenkosi basabeka izandla ngegama likaJesu. Haleluya. uNkulunkulu sekwenzile. uNkulunkulu lishintshile igama lakho ngegama likaJesu. Haleluya. ngegama likaJesu namandla ngegama likaJesu sekwenzekile kwenzekile empilweni yakho sekwenzekile ngegama likaJesu. Haleluya. sekwenzekile kubantwana bakho bafowenu namhlanje sekwenzekile okwakho kukholwa kusekwenzekile ngegama likaJesu. Noma ngabe inathi ehluma impilo yakho sekwenzekile ngegama likaJesu. Haleluya. Othi sekwenzekile uthi sekwenzekile baba ngiyabonga sekwenzekile. Shalo ujob izandla. Shalo prophet kwala izandla enkulu. Haleluya. Shalo ujob izandla enkulu. Shalo moya ingcwele izandla. Ngiyacela sibhala amehlo ethu makunomuntu othi ngikhetha uJesu Kristu nguzwile namhlanje Nkosi phama isandla sakho sokudlula khona othi ngikhetha uJesu Kristu ngiyagama likaJesu. Haleluya. uNkulunkulu akangene pastor zikalala ngiyacela basize pastor zikalala sondela nje balekelele nje ngegama likaJesu. Haleluya. Amen. Cela nothi ngikhetha uJesu Kristu phama isandla ungilandele emumva uthi Nkosi uJesu Kristu namhlanje ngiyabonga ukuthi ukhulumile nempilo yami ngikuzwile ngikhetha wena ngithwale endleleni yonke ngegama likaJesu. Amen. Shalo ujob izandla. Ngiyacela upastor ngegama likaJesu umfundisi ngegama likaJesu. Haleluya. Phethe kaza sibongela nje abakhetha uNkulunkulu kodwa egcineni kwakho konke ngegama futhi ugumede asibuyisele inkonzo uNkulunkulu asibongele. Ngiyacela pastor Mkhwanazi sibongela nje abakhetha uNkulunkulu nakho uNkulunkulu akwenzile kule ndawo ngegama likaJesu. Siyabonga ngegama likaJesu. Haleluya. Mfundisi Mkhwanazi ozosibongela abakhetha uNkulunkulu ngegama likaJesu. Haleluya. Emva kalokho ulindiwe Kambulu uzoshiya imemezelo bese emva kalokho ubaba uGumede simfundisi uGumede sibuyisele inkonzo uNkulunkulu. Baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha sibongile uNkulunkulu wethu ongcwele sibongile uNkulunkulu ophakeme Baba lithi izwi lakho ngokuphenduka kwesone sodwa kukuhlokoma emazulwini egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu namandla onke nalifa lakho namuhla uNkulunkulu wethu bakhethe wena njengoNkulunkulu wawoNkulunkulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba balwele endleleni yonke ubanqobela ubakhulise ezweni likamoya egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu namandla onke siyabonga dwala lamadwala ukuthi uNkulunkulu wethu esingene siko asoze saphuma siko egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Mana njalo uNkulunkulu wethu Baba nangalesi sikhathi siyehla uNkulunkulu namandla onke siphakamisa wena sinika wena udumo lungo lwakho kufanele wena. In Jesus mighty name we pray. Amen and amen. Shalo ujob izandla. Siyabonga abangcwele. Ngiyacela ke bangcwele ukukhunde ngimemezele kubazalwane ukuthi every Tuesday and Fridays nenkonzo prayer and fasting until August aphele
ngegama Jesu ngadla ntambama after 6 kodwa la enkonzweni siyahlangana la emelo from 5 o'clock ya 6 o'clock sobeka isikhathi somthandazo every Tuesday kuwo wonke ama-branch ase-Rainbow every Tuesday and Friday siyakhuleka abangcwele noma abafundisi bathi abekho laba abathatha bazoza even kuma-branches sithi inkosi yakhala nkulunkulu kulanibusise nkulunkulu akabe nani ulindiwe usekhona eduzane sengelanga ngegama Jesu siya nkulunkulu akabe nani ngegama Jesu bazalwane siyacela baphethe amadokhumenti ngizoma la ngibakhulekele ngixoleleke mama uNxumana nabazalwane mama uSmith yoshumayele Witbank sibalandela ngemumva sibonga mama uMtawungi mfundisi uVilakazi athi bayibambile eBrighton ngegama Jesu siyabonga ngiyacela siphinde sishaye abagcotshwa basemakade izandla enkulu sibonge kakhulu sibongile sibandla laseRainbow izandla edlula ekhanda ukuza kwenu siyabonga kakhulu ngiyacela udlulisa imemezelo kundodana sihamba eLimpopo siyabonga abantu abasha kubalekile imfundo siyabonga ubasiza abantu abasha uNkulunkulu akabe nawo sibonga ukuthi uNkulunkulu ukuvulela amathuba uNkulunkulu akakuthwale haleluya lendiwe ashimemezelo baphethe amadokhumenti sesiyakhulekela nje wena sebakubekile abagcotshwa basemakade izandla khululeke nje umgumede aqeda hambe nenkosi kulakuthwale endleleni yonke ngegama Jesu haleluya amen. Jesus. Hallelujah bazalwane. Kuyiwa eBrighton ngey 6 August kule viki elizayo.